Asikubile mphezulu wabukele ke mbukelo ka production lapha ke isithombe sakho sibonayo ke beganwa ke lapha ke usakhile uManqele nangu lapha ke kanti bekukhona ke nezikhulu lapha ngempela ke omshibe osomabhizinisi abaziwayo lapha na ke endaweni yaseMthojaneni kanti futhi ke nangu ke lapha ke uJakalasi naye futhi naye ezoxhawula ke nensizwa ke lapha na ke uNtuthuko umfoka Makhoba kanti lapha nabe ukhona usibindi ke lapha na ke umfoka Mseleku lo enimaziyo ke lapha na kuThando Nesithembu lapha kumabona kude kanti ke lapha na ke usakhile umfoka Manqele umthonga ubese egcagcelwa ke lapha ke owesibili ke ganwa uyena lapha na uSithandiwe uDlamini khona umshado obusuka lena ke kwahlabisa lapha ngempela uze khona lapha endaweni yaSemenmoth kwaManqele lapha na ke isigodi sakhona ke ekuthuleni windoda ke umfoka Manqele asikubingelele sikwamukele ku-Inakho Production. Ngiyaxolisa ke ngiyazi ukuthi uphethe umhlaba wesizwe senkosi anginalungelo ukuqhwakela phambi kwenduna kodwa ke ngicela ukuthobeka nje ngibingelele induna yenkosi yesizwe. Siyavuma nina baka Inakho Production. Sijabulela nokunibona nila ekhaya. Yebo. Siyathokoza kakhulu. Yebo. Nansi Indumezulu umthonga uwenza into ejabulisa abantu abadala njengoba nginibona nizimpunga nikhona nizokweseka into enhle esibizwa ke ngumlando la kwaZulu mhlambe lento enhle kangaka yenzekela komthonga isho ukuthini kunina njengoManqele. Hey konke okwenzakala ekhaya namhlanje sikubhekisa kuNkulunkulu. Akukho emaplanini ethu thina esiphilayo la ekhaya ke imini ubaba umfana lo imini ubaba lo mfana okade eganwa lo mfana oganwayo uganwa umakoti wesibili namhlanje mina ke onina bakhe abagane mina bayisithupha la ekhaya onina abagane mina into nje siyijwayele kodwa angifuni uqamba amanga mfana omncane ngitshena amanga ngithi kukhona mhlawumbe esenza ngakho akukho esenza ngakho ngicabanga ukuthi yonke into eyenzakalayo isiphiwo sedlozi nesiphiwo sikaNkulunkulu yebo kodwa nje imina wala ekhaya imina engakhela ekhaya abane wethu laba umne wethu lo use wasokhulu umne wethu lo use Maritzburg bese kuba umne wethu lo useshop impela manje ke njoba umuzi ukhula ungaka kwesinye isikhathi baba Manqele induna ngiyazi ukuthi uma umuzi ukhulu uhlukana mhlambe ngokweplan yokwakha umndeni kudala kuthiwa ubaba wayeba khona ekhaya namadodana egano ebekhona ekhaya engaphumi umuzi ubemkhulu unwebeke mhlambe ngabe uManqele ngokombono wakhe ubona mhlambe umndeni uhlala ndawonye unwebeka umkhulu endaweni eyodwa noma uma undodana esithi cha baba ngicela ukuthi ngithi ukwandisa umuzi mhlawumbe ngokwegceke mhlawumbe lokho kuye ngaphambani mhlawumbe nembono yenu noma niyeke indodana iyenze ngendlela mhlawumbe ebona ngayo uma umuzi ungaka kuye kufuneka ukuthi ngelinye ilanga ningene endlini ngenhla nihlale phansi nikhulume sesikwenzileke lokho nathi sesingenile endlini sahlala phansi sathi ozwayo ukuthi unawo amandla engasakhela omunye umuzi kwenye indawo akeze ezokhuleka kimi ashathi baba kunendawo engiyithandayo esendaweni ethile ngicela ubaba azongibophela amafindo senguvumile lokho sengibakhululile ngoba umuzi imvamisa osuka sekuxatshenwa kuba mnandi umuzi wehlukane kungaxatshenwa kodwa nje basihleki kanjena nje ibona futhi abafana bathe lutho asindawo la ekhaya sisahleli la ekhaya kusemnandi kodwa nje egameni lokuthi sengiwavulile amasango noma bekuthiwa kusasa ngiyahamba emhlabeni kodwa bayosho nina nabo abafowabo besho bethi hayi ubabulele lapha nje wayeseshilo kodwa ukuthi ozwayo ukuthi unamandla engaphuma eceleni ngaze ngagcizelela ngathi ngiyamboleka nonina uma izophuma yena abakoti bakhe noma nomakoti wakhe cha nonina engaphuma
ahambe naye ngoba lapha baya khona basawokwakha umuzi wakwaManqele. Umuzi wakwaManqele. Basawokwakha umuzi obizwa ngokuthiwa ngowami ngoba nami njengoba ngila ekhaya nje akusiyo owami lo muzi. Nansi imfihlo ke Manqele oyivezayo ewumlando nengiqala ukuyizwa ukuthi noma ungaganwa kodwa umesaphila ubaba wakho uyena okubophela ifindo mawusuphuma awuveli wakhe uqhamuka umtsheni swakhile ukuthi cha babe ngicabanga ukuphuma ushindo ngaseyimile lapha ezimi khona uyacela kubabe ekhaya kwaRondo ngeke ungayi kulowo muzi loyo oqhamuke uswakhile wasuyatshenwa ngawo ungayi kulowo muzi yobuze qhathana edlozi umuzi uma uzokwakhiwa kungenwa endlini ngenhla kukhulunywe kuvunyelwane kushiswa impepho kwenziwe ukhamba lwesizulu kuphathwe lolu khamba lotshwala kuyiwe lapho okuyoboshwa khona amafinda kungakambi wasisa kungakabikho lutho kufike kukhonjwe babekwe ngokwesiko lenduna yakuleyo ndawo kubekwe then lo muzi kuphume ngendlela ke lo muzi umuzi awuqali ngokwakhiwa bese kubuya kuziwe ekhaya uzocela uma kungukuthi kwenzeka iphutha kwenzeka leyo nto kufuneka lo qalile wayokwakha abuye ezekhaya azoxolisa kakhulu axolise kakhulu azendlala axolise kuthathwa into kushwelezwe eyidalweni then ke bese kuyaphunywa ke kuyiwe kulowo mzi usiyobona kodwa sekwedlulwe emsamo ekhaya kwaxoliswa. Amen. Hayi siyabonga kakhulu ndona inkosi yesizwe ugeqa amagula ungethole. Amen. Siyabonga baba siyabonga. Amen.